ngishuthe ngibhosha bafowethu uyacela mthobisi. Ngenza ukuthi before ngidedele le clip phela ke nginibile namukele kuzo zonke indawo la kuzofika khona le video mabokuqala ungena kule channel yamba phambili phethe ama clip nezindaba eziningi ezitrendayo awuthi msika ucindezele usubscribe uthola zonke izinto engiposta kuyo le channel to ehamba phambili ngane zawethu izolo kuyasabalala ke enye picture ke kaNgizwe Mchunu lapha ke ebonakala khona esendlini encane ngane zawethu uNgizwe Mchunu Uthukuthele uyaveva ngane zawethu ufuna umuntu okuyena ngempela otheke wenza ke le yanto ke ebuka ingeyinhle neze ngane zawethu ngoba siyazi uNgizwe Mchunu unomndeni wakhe futhi ke unabalandeli bakhe abamthanda mangabe ke seyibonakala eseshuthe esendlini encane lokho ngane zawethu ke akubukeki kuyinto enhle ngale ukukhuluma kakhulu ke ngivele ngidedele le clip. Mthobisi ngiyacela ngane yakwethu ngiyacela mkhaya wami kwethu ngiyathembisa ngizoba khona emcimbini wakho ye-24 ngiyacela ngane yakwethu Mthobisi ungakwazi mfethu ukuthi ungilekelele ukuthi njengey'ntatheli ezinohlonze niseshisise yokuthi ubani lo ngishuthe ngibhosha bafowethu ngiyacela Mthobisi ngiyacela ngane yakwethu ngoba vele ukuba ngambona ngabe ngaboshwa manje umuntu angazi uzokhululeka makwenzenza ngiyacela mfethu nina neskili nina mhlawumbe noma niqamba namanga lithi hayi khululeka ichunu lijabule ngokubonakala libhosha mhlawumbe bese lithi nizokhipha umklomelo ngiyacela Mthobisi ngifuna lo muntu bafowethu lo muntu mfethu mina bengiqala nqa ukhala mina not weak but I was in tears when I have no privacy for people who are like this. Njalo ke ngane zawethu uNgizwe Mchunu mina sengifisa ukuthi ngizwe umbono wakho lapha emakhaya ukuthi wena ucabanga ngani ke ngalolu daba ngane zawethu ahlanga lapha kwi-comment section. Mina wami umbono uthi nje ngane zawethu cha akubukeki kuyinto ke enhle le enziwe lo muntu wenzeke into ke enonya kakhulu awazi ukushutha umuntu bangabe esendaweni ke enjenganale yabese uthatha isithombe sakhe usifake ke ngane zawethu kuma social media. Ngane zawethu mina ke ngiqala ukubona lesithombe ngicela ukuthi mhlawumbe ngenzeka be-edithile but after ukuzwa le clip ngabona ukuthi hayi kusho ukuthi ke into yangempela ngoba siyazi abantu bayathanda ukwenza izinto noma uku-edit izinto ngo-photo bani so Photoshop zonke lezo zinto kodwa ke after ukuzwa ke le clip ngibonile ukuthi hayi kusho ukuthi into yangempela ngane zawethu akusiyo ke into enhle ukubona ke noma ke ukubona abantu benza ke into enonya nento ehlisa isithunzi somuntu omnyama especially umuntu ke onomndeni wakhe nezingane zakhe ngane zawethu ahlanga lapha ku-comment section ngizwe imbonweni ukuthi nina nicabangani ke ngalolu daba. Mina ke ngumsizi umfana phansi ejozini nomhlabeni ngane sengiphuma kanje.